Ngiyacabanga ukuthi abaningi bazokhumbula uma ngaphosisi Tuesday. Tuesday senza ividiyo na-anonymous wami obengaphathekile kahle emsebenzini, ehlukunyezwa umphathi wasenquthu Shoprite, yes, eplaza. Yaze yafika ezandleni zenu umphakathi. Mayifika kanjalo, okay, namhlanje uyangifonela usisi ungitshena ukuthi uyimida, usebenzela imida. Ngithi okay sisi, mawusebenzela imida ubani? Athi angeke ngikwazi ukuzisho ngubani, kodwa usebenzela imida. Ngithi mina okay, achaze-ke angitshela ukuthi the way udaba lakhona lubucayi kanjani lolu daba lolu. Ngithi yebo lubucayi. Aveze indaba yokuthi imeneja ayibasukeli abantu. Ngithi mina okay, angala ayibasukeli, kodwa-ke ku-right yini ukuthi abathethise or ababize ngamagama phambi kwama-customer mawuthi akabasukeli? Ngoba uvumile nayo anonymous wami wathi umuntu uyalenza iphutha, kodwa kungani sihlale sithethiswa phambi kwama-customer. Aqhubeke angitshena ukuthi okuzokwenzeka kumphathi usisi lo kaVilakazi, umphathi waseShoprite wasenquthu, konke kuzoba sezandleni zethu. Angifake nami, angifake no-anonymous wami. Bese biza u-anonymous ngegama, abiza u-anonymous ngegama. Ngithi mina ngimtshela angimazi mina u-anonymous igama lakhe, ngazi ukuthi anonymous. Akhulume indaba zokufa inini, akhulume indaba zamakhothi inini, ukuthi makukhona okuzokwenzeka ini. So bese ngimbuza ngithi okay wena sisi, i-concern yakho ukuthi abantu bathini ngomphathi? Ngigcina ngiveza ukuthi no, kahle kahle wena usebenzela imida, kusho ukuthi umngane or uyifamily or uye lo sisi lo mphathi waseShoprite, ngoba i-concern yakhe indaba yalo sisi lo ukuthi yena bathini abantu kuma-comments. So akanendaba nokuthi abantu baphatheke kanjani, abantu basenquthu baphatheke kanjani. Akanendaba ukuthi abasebenzi baphatheke kanjani. Akanendaba ukuthi abathengi, njengoba kuvelile ukuthi iShoprite udayisela abantu ukudla okupholile. And nginama-recordings amaningi abasebenzi baseShoprite amaningi bengiwabambile, but now sengiyabona ukuthi sekuliwa nami, sekuyisikhathi sokuthi ungadedele. Ngomgqibelo ngiwadedela wonke ama-recordings, nalapho khona bemrecorda usisi ngiyawadedela wonke. Wena as uphoste u-anonymous uzomkhipha because kuyobe kuyena, and uzongena ejele mangabe ukuthi kwenzeka noma yini, as abantu ku-social media bebebhala kanje. But once langena emaphoyiseni uzobe in trouble. Angakusho yena abe happy abhale, nalabo abanye abasebenzi babhale, but egcineni izobuya back kuye ukuthi yebo yenzekile eShoprite. Why angayisolvanga ngokwaseShoprite? Hayi manje makwenzeka zonke lezi zinto, because mebaligameko yini eyenza ukuthi kwabona abasebenzi bangaphumeli obala ukuthi no siyahlukumezeka. Angeke sikwazi ukuthi siyahlukumezeka sibe sisebenza. Yini ebenza bangakwazi ukuphumela obala uma ngabe into abayishoyo iyiqiniso, not for safe. Okay sisi, iyenzani ngalendlela enizokwenza ngayo futhi kumnandi wena sisi, kumnandi ukuthi ingane zabantu isokole. Yilokho okushoyo, just because umngani wakho or ubani wakini uyamvikela yena ukuthi yena aqhubeka asebenze, ingane zabantu kodwa zona ziyasokola. Uyazi sisi, mangakubonisa ama-message ala efonini yami abantu abasebenza eShoprite khona lapha enquthu, abantu asebaxoshile manje ngalesikhathi lesi ukuthi bangakanani ingane zabantu ziyakhala, isebenzi ihlele emakhaya. Ngiyakuzwa khona uma uthi akabasukeli. Okay, akabasukeli, pho kulungile yini? Ngithe abanye bathe sis, yazi sisi, yebo yena akakhona ukukhuluma, but abanye akabasukeli, abanye even though engabasukeli, but ku-wrong indlela abaphatha ngayo, indlela abatreat-a ngayo. Engakwazi ukuthi ngiyokwenza enye i-research then ngiyobuya back kuwena. Please sis, ungabuyeli ukuzongisabisa. Ngiyobuya back, not ukuthi ngiyakusabisa. Uyangisabisa. Now sowungitshena indaba ukuthi uma engalimali, kusho ukuthi wena i-concern yakho ukuthi usisi lo phethe.
ukuthi yena uma elimala i-consent, why ungayifaki i-consent emphakathini waseNquthu? Why ungenandaba nabantu baseNquthu? Why ungenandaba nabasebenzi abasebenza lapha abondla imindeni yabo?